Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela ukuthi uyavela ikhasi, cela benze kufanelekile ucofa subscribe, ulike uphinde futhi ushare le video. Iphumela obala intokazi yalaphana empangeni yathinta udaba olukhulu nokuwudaba oluthinta abantu besifazane abasuke betholele abantwana emakhaya. Kanti-ke uNdoni uthi akukuhle ukuthi umuntu wesifazane ethathe ingane yakhe ayizalele ekhaya bese ehamba nayo eyogana nayo omendweni mengabe ethathwa kwenye indawo. Kanti-ke uNdoni uthi kuhle ukuthi ingane uyishiye ekhaya ngoba ayikho indoda ethanda iy'ngane zenye indoda. Kodwa-ke ngale kokukhuluma kakhulu, ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ngesikhathi ekhuluma egeqa amagula, echazela abantu imigudu nemigudu kanye nezinto ezenzakalayo ziphinde futhi abantu zibehlele uma ngabe benza okuphambene. Uphinda amagama engiwashilo beningakabaningi kanje. Ngithe mina uyintombazane usuzalele ekhaya. Uma usuzalele ekhaya, hlala endlini uyivalele, mina ngayivalela. Uyibuza ukuthi ke ngizokwazi ukuphila emshadweni, ngikhulisa ingane zenye indoda ezami zingekho. Umithi impendulo cha, ungavuma umfana kulobole nqaba lobola omunye umuntu. Ngoba wena umfana uzokulobolaza ukuthi uzoba umama einganeni zakhe, azi ukuthi uzoba umfazi kufike kukuhlule ngenxa yokuthi wena inhliziyo yakhe kulezi ingane zakho eyishiyekeni. Ungazi ufike esigabeni la wena uzothi khona ngithande nezingane zami ngoba ayikho into enjalo. Ayikho indoda ethanda ingane engayizali. Yabona bafethu iqiniso ngelila ngiyafisa niliphile ukuze niyophila impilo yeqiniso nibe happy. Ake ngibuze abantu besifazane, ngicela ningiphendule la kwi-comment section. Deep down, uma ubhuti wakhe eqonye umuntu onengane, leyo ngane mayifikile kini uyithatha njengengane kabhuti wakho ngqo yini? Phendula nje iqiniso. Uma ubhuti wakhe ethandana nomuntu onengane, bese leyo ngane ivakasha kini, ngempela enhlizweni yakho kusuke kunokuthini? Khuluma nje iqiniso umuntu wesifazane ngoba lento enginibuza yona niyayazi. Ngabe lengane esuke ifike nalo sisi othanda ubhuti wakho uyithatha njengengane kamnewenu ngokufanayo nengane kadadweni, nengane kamnewenu? Uyabona ke ngoba nithi cha abantu besifazane. Umbuzo wami uthi ke nikubona kupossible ukuthi umfana athanda ingane angayizali enoyise, wena ufuna ukumenza uyise wayo? Uma kuhlula thina esithina, yingakho ngithi mina umuntu wesifazane, uma ubona uthi ngekwazi ukugana ushiya ingane yakhe emuva, choose ingane yakho, hlala ekhaya, musu ukuyogana ushiya ingane yakhe emuva ngoba wena uthi ufuna ukuyogana ngoba kuyagana ngoba ufuna ukubuka, kodwa inhliziyo isemuva uphayele ezinye ingane zenye indoda ingane yakhe ayidlile. Choose ingane yakho. But umuthi mina ingane yami isikhulile ngokwanele sengiyakhelile singakwazi ukuphila ngifaka imali, hamba uyogana ke. Kodwa bafethu musana ukushiya izingane zeni inhliziyo zesemumva ngoba uzogcina uthatha ingane yakho uyogana na kulomuzi, kuyaba kwenziwa amasiko kumele iphume phandle. Kuyaba wena kumele uthande lezi ingane ukwazi ukuyithanda ngoba wena inhliziyo yakhe isele enganeni yakhe semumva. So zivalele endlini uyibuza ukuthi ngizokwazi ukuba umama kulezi ingane zalendoda ezongikhiphela inkomo. Uma ithi impendulo cha, musu ungitshontshe inkomo zomfana ngoba uzobumlimaza ngoba uzobuhlulekile ukuyokwenza into afisa ukuthi uyenze. Choose ingane noma uchoose umshado. Uchoosani ke ntombi enibhaleni lapho ngibona. Njengamanje ngoba senginivula nje imqondo nichoosani. Fundani futhi ukuthi uma nithola imali nilakhe ikhosomba lezingane zenu. Ngoba bafethu ayikho lento ukuthi sizothatha ingane sithi siyogana nazo. Uyazi ukuthi ingane yakhe yofika ihlupheke emzini okudlula ukuba kuthiwa ingane ibisele emuva. Ifika ingane idlwengulwe izingane lapho baziyazi akusumne wabo lo. And umbuzo, umuthi wena indoda leyo igana ithande nezingane zakho, ubaba walengane yakho ufuna ithandwe yenye indoda, uzokwenzani uphi? And mawuthi wena ufuna ukuzwela uthi ekhaya kusekho umuntu ingane ngizoyishiya phi, ubani omukela amalobolo? Uwamukele kanjani amalobolo lowo muntu lowo engenawo plan ukuthi wena ngobuzelela ekhaya ingane ezosala nobani? Ngiyayibuzela nje asilwa ngithi bafazi. Kodwa ke lento uzoyithatha ngesinxele wena ngoba vele ukutshelwa ukufuni. Kodwa mhla isikufica uyayibona ukuthi uNdoni lento akwayisho. Bafethu kunezinto thina esicindezela ngazo abafana kodwa nawo ngekuyivuma. Njengoba nishilo nathi nina niyithanda izingane ezifike nabafazi bobhuti benu niyayikhetha. Wena umfazi uyinzala abantu, unomhelo, unomsiko, uyakwazi ukuzala.